Bengicela ukubuza la. Manje angithi kuthiwa mangabe uphupha usuza yibhadi elimbi lelo. Hayi, ya kona kuthiwa lelo phupho lisuke libika into engeyinhle. Manje na ke mawuphupha usuzelwa khona. We, hayi angazi ke. Mhlawumbe usungalinda inyanga noma Shalofu afike bese uyambuza ke lelo phupho. Mhlambe for i-safety mawukuthi wena obusuze ephupheni, ungathi mawuvuka into yokuqala nje ufake isandla la ngemumva, ucheck ukuthi awenzakalanga umonakalo. Weshangs. Yazi ngiserious la. And iyangicanyula lento wena. Wena uyadlala, Shangs. Yazi angizothi ngisungobe ngikushaya mina manje bese kuthiwa kanjani kanjani. Hayi, hayi, Sjodo. Shanks asilwe, akekho ozoshaya omunye. Sonke la sinenkinga eyodwa, sihlushwa amaphupho amabi. Ngakho ke mhlambe singabe sishare ulwazi ngamaphupho omunye nomunye sisalinde inyanga. Hayi we, mina ke hayi, ngivuka ngiblank, ngingakhumbuli lutho, kodwa ngiyazi ukuthi ngisuke ngiphupha kabi nje kulezi zinsuku. Yazi mina ngibona ukuthi uShanks awekho that maba amaphupho akhe ever since evuka nje ku blank, ekhohlwe yonke into. Makadelesi, uyamuzwa? Hayi kahleni bonani. Hawu, hayi bakwethu. Isigcino senizogcina nibanga amaphupho ukuthi likabanelimbi, likabanelimbi kancane. Hawu. Hayi futhi anithule manje. Nizokhuluma mase kufika inyanga. Thokozani ekhaya. Awu, yebo baba. Oh, uyena kuba uNomashalofu lo benginichazela ngaye. Bengisacela ukuthi kuthathele isihlalo. Abantu abadala baye bethande mahlezi cephini, hayi esitulweni. Oh, hayi ayikho inkinga baba. Makhosi. Yo. Yo. Makhosi amakhulu. Baba, njengoba sikubizile nje namhlanje ukuthi uzosiqinisela umuzi. Hey, sinenkinga la. Asalale ebusuku. Sihlushwa amaphupho amabi. Kanti nakhona lamaphupho asagcinjwe ngosihlasela ebusuku kuphela. Nasemini nje sekuvele ugalakadela sihlasele kubi. Hayi, ngiyayizwa inkinga yenu. And ngoba ngila ngizoqeda zonke inkinga zenu. Ngizocela ke ukuthi siqale ngokuhlola. Singakaqinisi umuzi. Uqala ngokuhlola kusiza ukuthi phela inkinga ihlala obala njengento yembuzi. Soqala ngawe ke ndoda. Igama. Oh, nguShanks mina. Ngicela igama nesibongo kuphelele, ndoda. Oh, ngumntamari Shangazi. Yo. Makhosi amakhulu. Khuluma nani ke dlodla enkulu, khuluma nani majikati amo, khuluma nani nina nabuke olwandle, khuluma nani namandawo. Dlodla enkulu. Ha, naba kaShangase sebefikile. Ndoda. Pha wena kubuhlaselwa amaphupho amabi nje ukuthi wena waphika ingane. Oh, Kodwa nje kwangasiyona vele yami. Ungizwe kahle. Ngithe waphika ingane. Angishongo kwangeyakho. Hayi ngeke noMashalofu. Ngaze ngenza ngisho iDNA test lapha. Amaphepha athi akusiye yami leya ngane. Hayi. Bukuwe ke ndoda ukuthi uzokholwa amaphepha noma uzokholwa abadala. Ahlabe sendlule. Sesikuwe ndoda. Igama nesibongo. Oh hayi, mina ngusitshodo. Kodwa le ibongo ngibona ngazuthi kuzophambana ngoba phela njengoba sihlala ekhaya sonke asibizi isibongo sala ekhaya. Ayi, Sijodo. Akwenziwa ke kanjalo. Hawu. Mhlambe sisi sinike isibongo sala ekhaya. Ngoba idlozi leniphethe ilila la ekhaya nonke. Hey, hayi nakho ke. Isitori eside ke leso. Eside mhlambe side kangakanani? Eside kakhulu. Kakhulu impela nje. Oh, kodwa yonke imisebenzi yesintu yenziwa. Hayi impela yona yenziwa futhi yenzeka. Ngoba phela nale ndaba yamaphupho nje into esiqala nje. Ha! Khulumani ke bantu abadala khulumani enhle enkulu nibuye olwandle nibuye emanzini nibuye emoyeni nibuye zonke indawo khulumani nina enakwasocaca. Nangu umntwana wenu usitsho uthe ubani? Usitshodo. Khulumani abantu abadala nangu usitshodo sefikile. Hayi! Hey! Bantu abadala wena ndoda. Ngoba uhlasela amaphupho amabi ubusuku nemini. Wena inkinga yakho bawulala. Ulala ubheke phezulu amadolo uwabhekise phezulu ulala amaxaka omuzi wena. Kanti abantu abadala bala ekhaya abakuthandi lokho. Uyangizwa Khehla? Ya. Kodwa phela ngithi uyabona njengoba ngisuke ngilala ngisa amadolo ngabhekise phezulu uyabona. Ngisuke ngenzele omaskito labo ukuthi bangasheshe bafike kulezi nyama ezithambile ngithi uyabo. So ngenzela nanokuthi futhi ke mhlawumbe ukuthi bawuqhamuka ka left noma ka right ngikwazi ngibashaye kalula. Oh, kuhle ngoba uyavuma ukuthi wena uyalala ubheke phezulu umisa amadolo. Ya kodwa phela bengingasona inkinga yami leyo. Mina inkinga yami leyo ukuthi ngifuna ukwazi kahle ukuthi uma uphuphusa kuchaza ukuthini ngoba ngiyazi ukuthi uma uphuphusuza kuyibhade elibi lelo. Ayi awenabe uchaze izwakale kahle lihlahluleke leli phupho lakhe. Kwenzakalani? La Hayi hayi imhlola imshanzi. Usuvela uvulele manje uhlele la uvulele ngezantsi nje. Awu sorry sibali man, yazi kube iphutha ngiphunyukile. Yazini gciya. Awu sibali into efanayo nje leyo mangithi sorry ngiphunyukile. Weshanzi sekwagciya kanjalo. Usuyagciya kanjalo insuzu. Okay, awukusuze wena ke ngizwe ukuthi uzogciya uthini. Yazi Shanks ubana ngathi usuyangikhohlwa. And yazi ukungikhohlwa kwakho waze wakhohlwa na ukuthi umuntu ongafuni ukugciya le nsuzo wenziwa njani. Oh, nawe ukhumbula ukuthi umuntu ongafuni ukugcwela wenziwa njani kuphela. Hayi ke, angigcwele ungagcweli. Na ingulube inginonela. Ngigciya ngigciyelani mina manje? Ngithe suza ebese agcwiya. Ngifuna ukuzwa ukuthi wena uzogcwiya uthini. Oh, shuthi wena manje awuzukugciya ngoba naku ungasakhumbuli ukuthi gciya kanjani. Nawe nje, nawe usakhumbula. Yabona Shanks mfana wami, uma ngike ngagciya la, ngiyakutshela. Gcwiya, gcwiya ngizwe. Lalela phela Shanks, angeke nje uzungiphakamisele umoya mina mfana kithi. Ungangiphakamisela umoya mina ngizokushaya. Ngivele kubhakaze ngeke kwakugciya lokho mina. Awuzami. Awuzami. We Shanks yazi ukuthi uyangigolozela. Wena Shanks ugcwele awuzami. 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 Wenzani? Eh? So uyayizwa ke lento brother noma Shalovu. Ha. Number 1. Ungangibizi ngobrother mina. Umntwana edlozi mina. Number 2, kanti ngibiza amasimba. Makadelisa, umthathephi lo muntu? Mhlambe baba ukuyichaza nje lento ngiyicacise. UStshodo uwumuntu ongakuthanda ukushawa. Uyabona nje njengoba ephuphe eshawa. Hayi ukuthatha njengebhadi elibi lokho. Sibeke eceleni nje leyo msuzo. Hayi. Ngiyezwakala mawusho. Nkosazana. Ngizocela siqhubeke nawe ungiphe igama. Oh hayi mina igama lami nguSimangele. Makhosi amakhulu. Khuluma nani manje inhlohla enkulu, khuluma nani majikanti amo, khuluma nani nabezizwe, khuluma nani nani moya emkhulu. Nayi inkosazana emhlophe ibeka lapho Simangele. Hey! Sheshe. Sisi. Inkinga yakhe inkulu kakhulu. Akazi nokuthi ngiqale ngaphi. Hayi, mhlawumbe ubaba akayiqala ekuqaleni. Awu, sisi. Ngiyasho nje ukuthi angazi ukuthi ngiqale ngaphi. Awu. Awu. Ngiyasho nje nami ukuthi ungayiqala ekuqaleni ngoba ngiyazi mina. Ukuthi wena understand. Inkinga yakho inkulu kakhulu. Inkinga yakho uhlushwa amaphupho amabi. Hawu. Uyikona nje lokho esikubizele kona ukuthi ngihlushwa amaphupho amabi. Ngabe mhlawumbe usuyiqala ekugcineni? Ngoba phela bengishilo ukuthi ngicela uyiqale ekuqaleni. Hayi, sengiyabona. Kuzogcina kuyimina umuntu obhedayo la. Hayi, kuyahlwa. Kusho ngoba umnyama. Asiqhubeke nawo le yoqinisa umuzi. Ngiyanicela bafowethu. Uma kaDennis umthathephi lo muntu? Hayi, ubaba Nomashalofu ngimthathe ku Facebook. Nawe makaDennis uhamba ukhola le nyanga zoko Facebook. Hawu. Phela unama likes. So, yeah. Bafowethu, asilalelaneni. Sike sifocus kule. Ke siyeke yonke enye into. Sifocus ngeke nganicela kuyahlwa. Nakhu ke lokho. Isiqunga esokuchela njalo. Cosha imoya emibi. Hayi cha ngeke. Phela isiqunga ngiyasazi, isiqunga usebenzisa makadulele nomuntu wesifazane for ukuyiclean. Sis, umthathephi lo muntu? Hayi, owala ekhaya ubhuti. Naku komunye umuthi. Lona ke uyawushunqisa, ngeke sawubiza ngegama ngoba khona osiyazi la. Hayi kanti ke noma ungangibiza nje ngosiyazi, uma uzosinikeza nje umuthi ongasebenzi singawuqondi kahle. Ngeke. Sisi ngiyaphinde ngiyabuza. Umthathephi lo muntu? Awu, ngishilo nje ukuthi owala ekhaya ubhuti. Wena yenza umsebenzi wakho ukhohlwe uyena. Hayi, ngoba usho njalo. Nakho okunye. I-USB senzani manje USB? Lokhu ke njalo uma ukulala ukufaka amplifier ukudlala unyuse yonke ivolume igcine. Kanjani? Ngarekhoda umgidi wezangoma la odlala 3 hours. So njalo nina manilala nizoyidlala lento le niyigcinise ivolume ixosha imoya emibi. Yo, makhosi amakhulu. Oh hayi, kuyazwakala uma usho njalo. Hawu, cela ninginike inkomo yami ningilungisele yona. Kodwa mana ke sisakule USB. What if kune load shedding? Hawu, kulula phela lapho. Nidlala amafoni enu umuntu nomuntu. Hawu. Manje ngoba phela mina ifoni yami ayidlali ingoma. Hawu, kona kulwami. Seniyobona phela njengomndeni. Uyabona makaDelisa ngike ngasho ukuthi lo muntu lo uwumbombayi. Uwumbombayi lo muntu ayikho lento ayichazayo. And ngike ngakubuza wayeseqaleni ukuthi umthathephi lo muntu. Ah, wendoda. Phela ngeke lokhu ukuthi ngithathwephi, ngithathwephi mina ngathi ngiyinto nje etholakalayo. Hey, ngwabona uba ngiyephuzela ngqoma amabhayi mina nganqubuza mina manje. Cash. Alalela wensizwa kithi uyabona la ukithi ngeke mina nginqubuze wena. Ngeke ngeke. Uyabona mina ukuthi ngisuke ngibe kushaya manje kufaka isibhakela. Lalela la, lalela la. Lesibhakela sakho lesi esikuhlanyisayo. Mina ngingasifinqa kanje singaphinde sivuleke impilo yakho yonke. Wangijwayele kabi mina. Ha. Ayisi imali yami. Awe, sahlala mnandi ngensuze. Awe, sasahlala mnandi ngensuze. Sahlala mnandi, sahlala mnandi, oh, sahlala mnandi. Ushanks. Ya short. Hey awudlale phela leya ngoma yezangoma sengiyalala. Hawu. Wena futhi usuyamkholwa yini noMashalofu? Cha phela Shanks ngenzela ukuthi nje in case mangabe kufika lamaphupho emsuzo nalowo kushawa ahambe yabona. Eh wena uthe umbombayi mashalofu. Okay, akasewona umbombayi manje. Dlala ingoma ngingaze ngisukume la. Okay.